nangu Derek umade usuphinda ngoba ubona ingabali uqala i-Max Zero. Okay, yebo. Mhla ka-8 ke bandla namhlanje ngibona uMadeso uze kabi futhi ngalo glova wakhe. Ngibona uze kabi ngalo glova wakhe uthenge phi ka-Shoprite. Ka-Shoprite kuhlezi ukhona futhi uhlezi uyile mali yabona uhlezi uyi-29.99 mawuswapha ngekhadi yabona. So kulona koSpar naselona nase-Checksave kusho ukuthi babenza singasho sithi kwakuyi-Welton Tackle wabona. Kwakuyi-Welton Tackle nje ubani bese bewenza nabo ube le special ubu-29.99 nakhona wawunama-discount kodwa manje abasenawo nhlobo yabona iSpar nase-Checksave abasenawo kusho ukuthi kwakuyi-Welton Tackle namhlanje kusho uzothini asike sibambe nje ekuthenini Welton Tackle namhlanje nje ubani uqalile-ke bengaliphethe nekhadi lakhe uqale wayelepha eSpar nase-Checksave hhayi awukho awekho uClover wabona nalamasabo futhi ayabiza wona waSpar more than 30 rand wabona kanti uClover original amnandi kodwa before nje kule nyangana ey'dlule bebenawo uClover nawo exactly uyile mali u-29.99 nakhona kune-discount naseCheckers kodwa manje abasenawo kusho kwakuyi-Welton Tackle. Okay, hhayi nakuMadeso bandla uthenge lamasi athi usakhumbula unempuphu yakhe nawu siqale phezulu Clover amasi 2 kg 38 yabona 38 99 kwamanazo etrand mawusapha ngelo smart shop wabona wasokhokho 29.99 yabona hlezi nje ile special nawo original-ke lawo hayi uyawuzwa noma usuwala awuthenge wona kuphela kuMadeso ngoba lunelona bengaliphethe ngisho ikhadi lakhe wabona. So size kwi-date uboleka ikhadi ngaphakathi uMadeso ushuthi ubani i-date nawo mhla ka-8 April 2026 yabona isikhathi bekwani 25 to 10 ushuthi 25 minutes away from 10. Okay, hhayi sithi Welton Tackle namhlanje bandla Welton Tackle uthenge lamasi akakavele nayo uMadeso akavele nje wakhekeni usewabekile amanzi yabona sezobona lolu phuthu wona waseqala ukucapha wathi ayifake masisha le mpuphu akwazi ukuthi apheke kahle kamnandi uzowashutha namazwibele sewenza lamasi hhayi kodwa ngeke akakabheki amadatha akhe uMadeso mhlawumbe angawadla nje live yabona ngoba hhayi wajabula ethola imali. Okay, uzobona uMadeso uthi akavele naye wabonakala ukuthi wakhekeni so yebo nangu Derek bandla umbona umfana omuhle kakhulu ukusewona mhla ka-8 njengoba eshilo-ke uyashiselwa usabeke lo phuthu lakhe ukuze akwazi ukuthi enze lamasi yabona sekulo phuthu lakhe ukuze akwazi ukuthi uDerek enze amasi yabona nento enjalo. So sisasho lokho-ke njengoba eshilo-ke nje sithe Welton Tackle ngalento abayenzayo wena ukuthi kusho ukuthi basidobela lokho phela ukuthi khona sizobona izinto sithenge khona yabona kusho badoba abantu njengoba kungasekho izinto esiyifunayo Welton Tackle badoba abantu ukuthi abashophe khona kodwa-ke phela hhayi nabo bagxeke phela kangako sesiyasho nje indlela abasebenza ngayo nabo. Okay, hhayi Welton Tackle hhayi uMadeso lungisile into zakhe uzowadla live bandla akakangene nje live ngoba kusasa uyaphuma uyakhumbula ukuthi kusasa umhla ka-9 lesine nalo ilanga labonakala futhi liphumile namhlanje uzolona labonakala ukuthi liphumile kodwa akushisi kangako kusasa lizophakama-ke njengoba liyi-30 kusasa nangolwesihlanu nawe uyaphuma uMadeso bandla akwazi khona ezokwazi ukuthenga nekhadi lakhe yayibona into kanjalo le mpuphu hhayi izomphusha le mpuphu yakhe bandla elokhu eyithengela nje yabona akasagxilazeki phela ekhadini ngani ngokuthi upheke uphuthu azenzele amasi akusekho lokuthi ucabange even nalesa sitambu asikapheli sikhumbula sithenga nini lapha siyayo uma ubuka emavidiyweni lapho uzobona isitambu sithenga nini asikapheli cathi esisele usengasipheka kabili wabona ukuthi uzobona ukuthi ngoba vele noMaimo on lezi zinto zakaMaimo zi-on uzobona ukuthi ubuya nini nenyama nje yenkukhu la ithenge khona ikhadi khona ezopheka sona isitambu afake inyama yenkukhu khona asimnandi inyama yenkukhu sekhona usasitambu hhayi usazoncenga nje bandla uMadeso hhayi uphusha kamnandi ngalamasi akagxilazeki ekhadini. Okay, hhayi so right uzongena live mesedla nje lamasi uyangena live lapha ko-TikTok. Okay, hhayi phile sebephila sithe namhlanje Welton Tackle hhayi ukuthi siyabagxeka bandla koSpar nako-Checksave kodwa nje mase singawatholi lamasi phela kube mnandi yabona iClover lo-original nawo lo Clover uMadeso akhuluma ngawo yabona original iwona-ke hhayi athesta-ke awadingi lawa amanye sothini
asedinga ukuthi uzofaka ushukela yabona ukuze abe ne-taste. Hhayi lawa akawadingi ushukela adinga lutho. Original masi. Okay, hhayi siyabonga ku-Clove bakusenzela amasu a-right bandla. Okay, well-10 circle uyaphuma futhi kusasa uMadesi bandla uzobe edayisa kwakhe ethaweni. Uzakwazi ukuthi uthenge namakhadi wabona. Okay, so right, hhayi sobonana se-well-10 circle namhlanje. Right, bathi bani isilenge sokufisha. Isilenge sokufisha. Good fishing. Okay, hhayi so right. Aphile sebephila abantu. Uyaphuma kusasa uMadesi. Uzokashuthe nje phela enzela ukeda le video. Uzoshuthe sewenza lamasi. Sapholisa sekuvuthuphuthi bese esewenza futhi hayi bese yangena uzongena esewenzile kodwa live. Okay, hhayi so right.